Webafethu, yabo mina sengikhathele ukubona ama ex offenders e drive narrative ngokuthi ejele kuphilwa kanjani kwi society at large, ngoba ingane ezincane ezikhulayo zikhula zi-idolize lama ex offenders and zifuna ukuhamba le ndlela eyahanjwa yilama ex offenders. Webafethu, nina ningakaze ningene ejele, ungaba mdala kunami, ungaba mncane kunami, ijele alikhethe iminyaka yamuntu, ungagaxela noma ingayiyiphi age ejele. Mina ngiyani advise bafethu, ngiyanikhuza, musani ukwenza izinto ezizonisa lapha ejele. Bafethu, mawukuthi ijele limnandi ngaleyo ndlela and ijele kunobuclever obutholakala khona and ijele liranwa ama offender ngendlela besho ngayo bona labantu, ama offender iwona ayiodela iration abayidlayo ejele, ibona abahlanganisa leyo nto. Ama offender iwona alokhuzayo a-order kuma suppliers izinto abayidingayo kuma monthly shops kanye nakuma weekly shops lawa abaphilisayo ngaphakathi ejele. Cha, ngiyabuza kubantu abayaziyo le ndawo engikhuluma ngayo, akuwona ama offender rana lezo zinto? Labo zakwethu esisebenza nabo abangathembekile nabangcolile yibo laba benza ama offender afile sengazathi arun ijele. Mina ngizukuvuma, angizukuvuma ngani zakwethu ukubona kudiscreditwa kunama members a honorable engifikele pha, engifikele kuwona mina emsebenzini. Mina emsebenzini, ndoda, ngifikele kobaba Nxumalo, omabizo, obaba uMagwaza, obaba Ndawonde, obaba Mahanga, obaba Mahaye, I mean ngifikele mina kobaba Matshiwi, koTawoka, you understand, to name a few. Angikwazi ukubona imisebenzi nama efforts alawo ma grootman engiwamentionile la afike nami angembatha mangifika emsebenzini, o Ramza, you understand, Obra J, uRahul. Angikwazi ukubuka ama efforts alabo bantu mfethu abasebenze kangaka mfethu ejele, nabasifundise okuyikona masifike ejele. Angikwazi ukubuka lawo imisebenzi yalawo ma grootman ithanishwa ama ex offenders ekhuluma ukuthanda kwawo. Ijele liranwa ama ex offenders, ngingakhohliseki. Ijele liranwa ama ex, liranwa ama offender. Mina ayikho leyo nto. Bakhona abantu abakhohlakele kuyo yonke indawo, angiphiki ukuthi nakoza kwethu baningi abagangile, kodwa sizukuvuma ukuthi labo baba bagwinye wonke umuntu, simbathiswe itshalo elifanayo. Hoy, ayikho into emnandi ejele, niyogula nife. Abanye bafela ngaphakathi futhi bebulawa yiwo lama offender amanye ngaphakathi, you understand? Kuningi okungekho right okwenzakalayo la and into engiphatha offside, awukwazi ukuyikwatela lento engiyikhulumayo la umzali uzele, ngoba ngizama ukukhuluma nalengane yakho engakwazi ukukulalela kodwa ibikwazi ukulalela abantu bala ku TikTok. Ngikhuluma nayo, so wena ukwazi ukuthi ungazofuna ukungikwatela kulento engiyikhulumayo, you understand? Wena ungaphakathi or ungaphandle ejele, mawungumzali oyithanda ingane zakho, awukwazi ukungikwatela kulento engiyikhulumayo. So nje igeng ingaphandle yonke, no matter the age, dlalela kude nezinto ezizokufaka ejele. Thina sisebenza ngaphakathi ejele, ijele elinamandla okulimaza umuntu osebenza khona, how much more ungasebenzi ke njalo oboshiwe? I mean, how much more oboshiwe? Likwazi ukulimeza, likwazi ukulimaza umuntu osebenza khona ngokwengqondo. It's high time kanza wethu kumele silikhulume leqiniso. Ayikho into ekumele si idolize ngeprison, ayikho, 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 ayikho. Okuningi ngiyafisa ukukukhuluma, it's just that okwamanje ngisayibambile, yabo. But okuningi ngiyafisa ukukukhuluma and ngisazokukhuluma isikhathi masifika. I-public kumele ilazi iqiniso, bafethu, asiye kulosikhohlisa abantu.